So namhlanje uHugo Bros udecide uku-announce isquad sakhe seBafana Bafana esiyodlala neCongo Brazzaville ngomhla 11 October. Odlala next week Friday. Kule squad lesi kunama surprises engiwabonile ashintshile. Kunabadlali abamisile ukuba khona kule collab le. Kule collab le kubizwe goalkeeper kubizwe uRonwen Williams, uRicardo Ghost noSipho Chayine. Bamdedelile uVelimoto. uVelimoto akabizwanga ade chaza lapha uHugo Bros. The reason why ngabizwanga ile mistake awashaya neSouth Sudan and ngosikhathi bedlala nePolokwane City. Kwabonakala ukuthi uVelimoto engathi uphazamisekile abamnikeze nje isikhathi ukuthi ayithole kahle umfana mase yabuyela kwisquad seBafana Bafana because lawa mistakes lawa adala ukuthi acost ama-point for i-South Africa. Bambuzile ucoach ngo-Sage Stevens. uSage Stevens lo ovimbela iStellenbosch. Wathi ucoach efika la kwiBafana Bafana, ugoalkeeper babengekho baningi ngaleyo ndlela. Ugoalkeeper ayemthembile kwakuRonwen Williams, abanye ugoalkeeper babengekho. Manje sekunogoalkeeper abaningi, yabo, angachuza kubona. So uSage Stevens naye usengambiza mekuba khona ithuba nje lokuthi kulimale one of the three goalkeepers ababizwe la. Usengaba khona naye, yabo. La eSouth Africa sesiblessed manje ngogoalkeeper, sesikwazi ukuchoose ogoalkeeper abaningi. Kuma defenders ukhiphe ufake njalo uSidney Mobi, uKhuliso Mdawu, uGrant Kekana, uRashon Dodley, uNkosinathi Sibisi, uAubrey Modiba, uThabiso Sesane benoFawaz Pasadine. Lana ushiye ungezana usalile la. I feel like ungezana usale ngenxa yale mistake ayishaya ngosikhathi edlana le team le yale ingakho ingabizwanga le squad lesi. Noma mhlambi injury because ngizwe ngathi ukuthi usane injury ngeke ngazi ke phela, yabo. Lezi zinto kuyozuzazi. Kuthi ngima midfielders ukhona uTebogo Mokoena, uJaden Adams, uTalente Mbasa noLuke Leroux odlala phesheya. uLuke Leroux bambuyisile kwisquad seBafana Bafana, naye ubengekho kwi-last collab, usebuyile kuBafana Bafana. Kuthi ngima forwards ukhona Oswina Police, uThemba Zwana, uPatrick Maswanganye, uIkram Reynolds, uElias Mokwana, uLyle Foster, uMfokeng wenoThapole Morena. Kulama forwards la uPesitawa again akabizwanga, yize enza kahle currently kwiAl Ahly. But ucoach udecide ukuthi angambizi, yabo, athi kumnika isikhathi umfana athi ukudlala, yabo. Decide ukuthi angambizi kule ma qualifier lawo. So mase sisonke le squad lesi abadlali abawu23 players. Ngokwenu nina, are these players good for iBafana Bafana? Singakwazi ukuyishaya iCongo Brazzaville njengoba siyodlala le eNelson Mandela Bay. Njengoba siyodlala le eNelson Mandela Bay, are we going to beat iCongo Brazzaville with this squad? Yabo, ibapha abadlali wena bongajabula ukubabona kule squad lesi. Na for me ngibona si right le squad lesi seBafana Bafana. Ngibona si right nje singakwazi ukuyishaya mase siyodlala away.